sengathi ungaphila engathi ungabuyiseka la khona uNkulunkulu ekulonde igama uPastor WeNingi. Sibheka iphupho la kafushane njengenjwayelo. Uma nawe unalo iphupho ungabhala ku-comment section, ikakhulukazi mali lifisha futhi lingena ama-details amaningi. Mali nama-details amaningi lilide, ngicela ukuthi senze i-call, ungifonele, fake i-time enough, kwenza ama-minute bese yangifonela seliqoqe selidiscuss. But mali lifisha lingena ama-details amaningi, bhala ku-comment section sizoliphendula. Unelisiwe Shabalala uthi-ke unjani Pastor, uma uphe ngathi uthengeke isitolo esidala bese mina ngilungisa-ke izinto ngicede ngibone sependiwe ngopendo omhlophe lapho nginosisi wami, emva kwaloko ngibone-ke umakhelwane sengipendela umuzi wasekhaya sempaint white, athi neli kuzolunga. Amen. Okusho ukuthi into esingayisho la ukuthi uma uphupha upenda indlu kungasho into ehlukahlukene eziningi, kuya ngokuthi upenda ini nini kanjani, uyabona nopendo onjani. Kodwa isikhathi esiningi nje uma uphupha uzibona upenda indlu, upha usithatha njengoluhle kakhulu noluvame ukuchaza ukuthi lindela izinguquko ezinhle nokukhanya empilweni yomndeni wakho noma ke empilweni yakho okuzayo. Okwesibili futhi uma uphupha upenda indlu, uphawu olungabuye lusho ukuthi uzokwazi ukulungisa isithunzi noma ke nesimo sakho noma ke esomndeni wakho ngokusebenza kwakho ngokuzikhandla. Okwesithathu uma uphupha futhi upenda indlu, singabe sithi thina uphawu olungasho isinyathelo noma ke isenzo sakho sokuzama ukufihla ihlazo, imikhuba emibi, ukungcola noma ububi bomndeni wakho noma ke obakho kubantu abakuzungezile empilweni. Futhi uma uphupha upenda indlu ngopendo omhlophe ke manje uphawu luhle nalo, ngoba lungasho isimo senhlanhla, lingasho isimo sempumelelo, lingasho ingcebe enkulu ezayo, lingasho nethemba lempilo engcono onalo, nanokuthi usuke uzobhekana noshintsho oluzokwenza uzizwe kangcono empilweni. Yabo, asiphethe ngokuthi uma uphupha abantu bekulekelela ukupenda indlu noma lowo muzi, uphawu lusho ukuthi uzothola ukwesekwa kanye nosizo oluzoguqula isimo sakho noma luphinde-ke lwenze ngcono impilo yomndeni wakho noma ke impilo yakho kungekudala. Kungenzeka empilweni izinguquko zizoba khona ngenxa yeqhaza elizobanjwa ngabanye abantu abakuzungezile, ngabanye abantu abaseduze nawe, bese isimo sempilo yakho sishintsha siba ngesingcono. Kodwa ke lindela nje okuhle, lindela inguquko ezinhle, lindela ukuphumelela, lindela ukuthola izinto ezingcono nezinhle nezingeza ke uzizwe kangcono empilweni. Uma uzibona upenda indlu, umbona kupendwa nje indlu, ipendwa le ndlu leyo, uyabona inside uyipenda nombona iyapendwa, indlu yakho noma indlu leyo ungayazi iyapendwa, into enhle kusho inguquko ezinhle lezo. Siyabonga uNkulunkulu engathi ngakulonda, uNkulunkulu engathi ngakubusisa kube khamba.